Asebegilekile othandweni bazokutshela ngobuhlungu bokuthanda umuntu okukhumbula ngoba kukhona akudinga kuwena. Makubalele ngathi kuyanetha. Unokuza eminye imisindo idume emadlebeni yakho uzizwe ngathi unabantu noma uhleli wedwa. Bafundisiwe ukukhuluma labantu ulimi labo liyashelela. Bakutshela lento osuke ufuna ukuyizwa ngaleso sikhathi uma bekuncenga. Ofike namhlanje ukutshela okufanayo nobefika izolo. Nozofika kusasa uzofika akutshele lokhu okade ukuzwa namhlanje kodwa bonke bathi vote for change mabesho. Hayi ningixolele mina hey. Kodwa nje isystem yala eMzansi umbhedo. I-curriculum ishintsha nini? Namanje ey'koleni sisafundisa izinto ey'ngasisizi ngalutho uma sesibadala. Mina ngiyovota ephalamende mhla kagcwala abantu abasha ngoba kwa-Covid ngaba isilima zami kube besiphethwe abaholi abakwazi ukucabanga. Akuthina sonke esiphiwe engqondweni. Yonke ingcebo yabamhlophe yakhiwe izandla zabamnyama pho ayiphasiswa ngani imisebenzi yezandla ey'koleni? Mangaka amacala aphelele emoyeni. Bawukuthi usiyamhlula umsebenzi lo baba pho usagcinelweni. Ayi ngoba niyadlala ngathi manithanda. USenzo Meyiwa wabula kukhona abantu endlini akukaboshwa muntu kodwa niyahola njalo uma kuphela inyanga. Ngifisa ngathi nani ningafelwa emakini ukuze nizoza ukuthi kubuhlungu kanjani ukufelwa umuntu obekuyena oletha isinkwa ekhaya. Ofike namhlanje ukutshela okufanayo nobefika izolo nozofika kusasa uzofika akutshele lokho okuzwe namhlanje kodwa bonke bathi vote for change babesho. Nisholo ukuthi ziyapheleliswa izimpilo zethu ngo-350 thina esingasebenzi. Asinandaba nokuthi ubani odla imali. Inqobo nje manizofeza izidingo zethu. Niyeke ukusixina ngemigwaqo ngoba nalapho siyazi ukuthi nisuke nenzele izimoto zenu. Ofike namhlanje ukutshela lokho kade ukuzwa izolo. Nakusasa uzofika uzokutshela lokho okuzwe namhlanje kodwa bonke bathi vote for change babesho. Hayi ngeke seningangibopha nje manithanda kodwa isystem yala eMzansi umbhedo. Zonke le zinhlangano ziyafana. Abake basiphatha bayahluleka, abasiphethe bayahluleka, nalabo abasazosiphatha bazohluleka ngoba nonke anina future plan ngaphandle nje kwalomdlalo wenu okukwebhana. Ngiyayisaba indoda efaka isudu masikhuluma isingisi esikhulu ngoba incindezelo izwakala kakhulu mayiqhamuka kumlungu omnyama. Mgwaza nifakane nodwa sikhombiseni izitifiketi zenu phela ngoba thina masifesa nithi asambe siyofunda. Kwalokhu kushintshana ogogo nomkhulu kwicabinet abekho nabantu abasha ebafanele lezikhundla. Kungenzeka ukuthi ngalolu lwazi lami oluncane leplumbing enginalo sengiyidonsela amanzi ngomsele. Phela kuleli zwe uma wakhuluma ngokwahluleka kwabo uqunywe ejele. Ave nineyithupha nina nisikhumbula kuphela uma sekuzovotwa. Mase nibuya ke nisize nisiphathele izikibhe ezincane kunalezi nanifike nazo ngokudlule ngoba indlala isibulele lokhu nahamba nithi niyabuya. Niyafana nonke. Umehluko imibala yezikibha nje nonke nande ngokukhuluma. Luthini uhlelo leni ngalabo abafela umatukuletsheni noma ninandaba nabo ngoba iphila kangcono izingane zenu? Ngoba sekuzovotwa ke manje izibalo zeCovid ayisanyuka. Nithi imali ayikho kuhulumeni kodwa nibanga izikhundla amakhansela ke nje angiyikhulumi. Ngibopheni manje ngoba kwelandelayo ngizobe nginibala ngamagama. Ofike namhlanje ukutshela okufanayo nobefika izolo. Nozofika kusasa uzofika akutshele lokho kade ukuzwa namhlanje kodwa bonke bathi vote for change babesho. Hayi ningixolele mina hey. Kodwa nje isystem yala eMzansi umbhedo. Umncedi.